Mthandeni. Yebo. Uyangishendeza wena ntanga yami. Mfowethu kunjani? Yebo, ngikhona bhutuNgizwe njani? Awu cha. Uyabingelela noma uyakhala? Uyabingelela noma uyagadla mfowethu. Yebo. Uyabingelela noma uyagadla? bhutuNgizwe. Yebo. Lo bhuti Ya uyaphinda. Yebo. Yabona leli gama lethi bhuti ngizwe kuwena ngicela ukulivala Mthandeni. Ngoba ngavela ngibize ngegama nje ungcono ngoba yabona uma uthi bhutuNgizwe ngihlekwa izwe lonke mfowethu. Yebo bhuti yami. Awu. Perfect. Mfowethu ngoba kuhlekwa ngemali la ukhosini ofike bafuna ukuhleka mahala asiqhubeke sikhulume mntakababa. Yebo ngokukhulu ukuzeshisa nokuyithoba ngizocela kubengela ama-Afrika amahle alayelo umsakazo ukhozi FM. Ivideo ke postwe yilori iGcokama Livusa ezakudala lapho khona ke lalibhekene nokhuzani okhosini FM ngane zakwethu njengoba ke uyizwela nawe ukuthi ke laliqhumisa uMtalabho kuphela liqala ngayo ngizwe ke alishiyanga laphana kukuyena ke ukhuzani njengoba ke kwagudlana ngalezi zakhathi engane zakwethu niyakhumbula nikusene East ne West. Hey, cela uzwa lapha na comment section ukuthi ngempela ukhumbula mapha amazwi kulama interview kwaqondana khona ukhuzani qonda noMthandeni ikuphi nokukhumbula yayinhle yini le yanto kodwa yayisashubile ngalezi zakhathi kusekhona umjikijalo yayisashubile ngempela ngane zakwethu ahlangana lapha na comment section ngizovula lakho mayelana nalolu daba.